lithi edabheni lethu nje lilonke sike sibiza uNkulunkulu bafowethu izulu ke lizwe ukuthi khona abantu abahlangene City Hall ayikho enye into abahlangene ngayo kodwa bahlangene ngegama elinamandla igama likaJesu ngoba lithi iBhayibheli bathandekayo uma bebabili noma bebathathu bengahlangene ngomnikelo bengahlangene ngenye into kodwa behlangene egameni likaJesu uthi uyawayeka amazulu ehlele kuleyo ndawo. Sibiza igama likaJesu eScity Hall sonke namhlanje egameni funa sihlanganiseke amafu ezulwini funa kuhlanganise uNkulunkulu nabo abantu bakho size kuwe kembelo shamanda khora basakata ngifisa sidule izandla zethu sonke phezulu sihlabelele lo mhlabelelo sithi hosana khumbula lo hosana ukuthi uqhamukapi lithi iBhayibheli wayengena eJerusalema egibela imbongolo kuthi abanye badonsa amasundu ezihlahleni bawandlala phansi wagena bamemeza iJerusalema lonke bethi hosana kweliphezulu. Sawuhlabelela into esiyi-understandayo ukuthi iqhamukapi. Ngiyacela sidule izandla zethu ezulwini funa sithi lift up your voice and sing hosana. Angazi kodwa ngiyafisa ngathi besikahlabelela sonke noma sesithandaza futhi sithandaze sonke akunankinga nabadlulayo into engamisa labantu abadlulayo ukuba khona kamoya oyingcwele kule ndawo ngoba noSawuli lithi iBhayibheli wathi eyomzingela uDavide wafika abaprofethi bembozwe ifu likaNkulunkulu beprofetha lithi iBhayibheli umoya kaNkulunkulu wehlala phezu kwakhe naye waprofetha korabosana dayathatha senefa. Sizizana zethu ngiyahlabelela funa sonke sile ready to pray egameni lenkosi uJesu. Ayikho enye into esize kuyo sisemhlanganweni womthandazo sizolanda bonke abantu abadlula ngomgwaqo nabangakaze bahlangana nalo Jesu sizothi likhona ithemba kuye uKristu Jesu sizomemezela into enjalo uthi uPawulos wasendulo bheka kuhle kangakanani emehlweni akhe loyo uKristu Jesu bese thothanda ukuba abantu bonke basindiswe bafinyelele ekulazini iqiniso. Hosana to the highest. Hosana, Hosana, Hosana to. Lift up your voice and sing. Lift up your voice and sing. Sing Hosana. Ubano
Uyaseka njengawe, ubane inkosi njengawe. Wena wethu ulungile, wena uphakeme, wena uyabongeka. Uthobhala izwi lakho, ubonga Jehova umhlaba. Athi ngokugcwala kwawo, athi izwe namakhileyo, athi kugwa kwakho. Siyathandaza egameni likaKristu Jesu, silibandla lakho, sikhuphukela kuwe ngegama likaJesu waseNazaretha. Sithi khumbula abantu bakho, sithi khumbula isizwe sakho, sikhuphukela kuwe nomama bethu, sikhuphukela kuwe nezintombi zethu, sikhuphukela kuwe nezinsizwa zethu, sikhuphukela kuwe. Siyathandaza ngegama likaJesu. We declare and we decree egameni linamandla ukuthi ayikho insindiso ngamunye, alikho igama elinikwe ebantwini phansi komthunzwelana ngaphandle kwegama elikaKristu Jesu inkosi. Yelala baba bakho sakata, urabayata la baba ko sakata, iliasukatelenesa, iliamama yata liakose, elefelia sokompania, aliakoso pataliaso, urababa yakotala bakosika, mayetengos. Ubalo guruguro fanana, ubalo guruguro likana nawe, emhlabeni akekho, ezulwini akekho, nangaphansi komhlaba akekho. Kwabhala uPawulos wathi mawubekini lowo mkhonto awawukhona nakuKristu Jesu, awathi nesimo sobunkulunkulu akasangasho ukuthi kuyinto yokuphangwa ukulingana noNkulunkulu, kodwa wazethoba ethabatha isimo senceku, athi lokho kwamnika igama elingaphezu kwamagama onke, ukuba mandolo emhlabeni, ezulwini nangaphansi komhlaba aguqe, aguqe, aguqe. Ayethe Nkosi, ayethe Nkosi, ayethe uNkulunkulu wenkazimulo, ayethe thola lensindiso. Cela sidule izandla zethu ezulwini. Emlandweni nje akaze kwezwakala kuthiwa kwake kwabonakala ibandla likaKristu Jesu lihamba hambe sithi hall, lihliphizekile, engekho mindawonye. Angikwazi ukuthi yiliphi igama ongalibiza. Mhlawumbe khona ungabiza igama likaThulisile, mhlawumbe khona ungabiza igama likaSikhumbuzo, kodwa ke uthandazela umfowenu nodadewenu nosista wakho, uthandazela uma wakho, uthandazela umndeni wakho, ukuthi noma ngabe yini isitha esiplana ukuyenza after ama-elections, hayi kodwa umndeni wakho, hayi kodwa ifamily yami. Sithandazela ukuthi makukhona okuplanwayo emkhathini, makwenzeka sivimba asimelene nakho, kodwa hayi kithi. Mayecabanga ukwenza usathana akakwenze, kodwa hayi kubanda umndeni wethu, hayi futhi kubazali bethu, hayi futhi kusisi wethu, hayi futhi nakumfowethu. Mayekwenza akakwenzele lekojomi bakhe, hayi kithi. Umhlangano womthandazo bathandekayo, umhlangano womthandazo. Zamvaliano melekene bekosane meloko phasi yatapa, ilikatoto melede kosana kata. Ujosuke wabhala wathi zikhatheleni nina ukuthi ubaneni yakumkhonza, wabese yamemezela wathi kodwa mina nendlu yami wathi siyakumkhonza uJehova, sizakuwa nemindeni yethu, sizakuwa nabantwana bethu, sizakuwa siyibandla. Sabata bakasokoto aliyasoma setela
Kalabashaka. Awunkulunkulu sikhumbule. Hayi. Izothandaza zamani. Hayi. Koshatapa. Nkulunkulu khumbula umbuso wakho. Uthelele ibandla lakho. Wathi ngisho amasango eHadesi akayukuyalehlula. Wathi ngisho amasango eHadesi akayukuyalehlula. Uba nonjengawe, uba nongalinganiswa nawe mdala nezinsuku. Amadolo ayaguqa phambi kobuso bakho uNkulunkulu wethu onamandla. Izilimi kwabasemhlabeni nasezulwini bavuma igama lakho. uNkulunkulu ogcwele, uNkulunkulu ohlezi esihlalweni sobukhosi. Uba nongalinganiswa nawe, uba nongafaniswa nawe, ngcwele yezingcwele. Udumo lonke lukufanele wena ohlezi esihlalweni sobukhosi. uNkulunkulu ohlele enkazimulweni, ubani oyakubona amaqeda aphile. uNkulunkulu wethu ogcwele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, uhlele enkazimulweni ongasondele muntu kuyo. Uba nonjengawe, uba nongalinganiswa nawe, ukhazimula ngokugcwele, usabeka ngeyibongo. uNkulunkulu wethu onamandla okuthi uDavide mayebhala athi impela yiso lesizulwane salaba bamfunayo bona basika ubuso bakhe, athi bangabantwana bakaJani phakamani masakho nani minyango yaphakade, phakamiselani inhloko zenu ukuba inkosi yenkazimulo ingene. Ikhubani leyo nkosi? uJehova Sebawoti, uNkulunkulu umnini mandla wonke. Siyabonga ekuseni uNkulunkulu ogcwele, siyabonga ekuseni dala kunezinsuku. Bayethe uNkulunkulu wethu ophakeme, bayethe uNkulunkulu ogcwele, bayethe uNkulunkulu onamandla wonke. Uba nonjengawe, uba nongalinganiswa nawe. Uthi Isaya mayebhala athi there is no shade of turning within it. Awunaso nesithunzi sokuguquka. Abawethu namandla athi heaven is your throne and earth is your footstool. Who can be compared unto you? Who can be likened like you? You are worthy of the praise. You are worthy of the glory. Shale mando korabahase. Liba shande ketepa ya hando kora. Lima shande keliba hasande ketepa. Lende ketapari ashande ketehai. Elimando kotopa inakatai. Akwatata bili kataha pariasai. Ili katopelia hasamataka. Ele ketopania shande keta. Ili katopeli kamahandaya. Bayete ngosi amakosi. Bayethe wena ohlezi esihlalweni sobukhosi, ugcwele ufanele udumo uNkulunkulu. Banonjengawe, banongalinganiswa nawe dala kunezinsuku. Ngiyacela just for 2 minutes sike sibabaza igama lakhe elingcwele. Shane ilimanda haya nakatho hose limasini katho holia hase